Majobe wakamsomi ukhansela waseDothan DZ ongumeya. Into engilethela namhlanje ukuthi ngiye nga-approachwa omunye umfana wakaZungu wakhona endaweni yethu yaseDothan DZ ka-Ward 13 ngaphansi kokukhosi bakwaMemela. Wangichaza ukuthi induna yakhe induna uSokhela. Into athi-ke ufisa ukuthi ngimlekelele kuyona ukuthi ngicela simsupport entweni yokuthi une-NPO ayibiza ngokuthi ibawinile foundation. Umsebenzi wayo ukuthi ikhuthaze amatshitshi ukuthi akwazi ukuthi athi amatshitshi ezigcinile entombini kodwa akwazi nokuzithuthukisa futhi ngokwezemfundo, ngokwezamakhono, ngayo yonke indlela. Into-ke eyenza ukuthi nami ngimsupporte-ke lokho ukuthi nami ngiyathanda ukubona abantu abasha bethuthuka bekwazi ukuthi baveze amathalente abanawo. Iyona-ke into esihlanganisa noZungu walapha ya emathendeni. Yebo, shout out to you Ubaba uZungu Nyamakaeshi. Masiyabonga kakhulu, nami ngiyajabula futhi kube nawe. Kuhle ukuthi abantu bakuthuthuke abancane namantombazane. Engifisa ukwazi-ke lama walela kanganani ama-artists angakini ukuthi aphumelele. Uhlelo esinalo lapha sinawo umnyango obhekelele ama-artist. Ngaphansi kwalowo mnyango-ke sibe nama-competition njalo ngonyaka, ama-competition wama-culture. La siyesimeme bonke abantu, hhayi abasha kuphela, nabadala bazoveza amakhono wabo wezokuperform ngemkhakha yabo ehlukene. Sikwenza ngokwamazone, kunezone yase-Underberg ehlanganisa uWard 1, 2, 3, 4, 5, kube nezone yase-Crichton ehlanganisa uWard 5, 6, 8, 14 and 15, bese kuba nezone yaseBhulwa ehlanganisa uWard 7, 8, 9, 10, 11 and 12. Qala ngo-Ward 7 yes. Wonke-ke lama competition mangabe enziwe senza sure ukuthi kufika nabantu abawo-trainer bazo-trainer ama-artist wethu ngaphansi kwe-genre le ayisuke leyo artist noma leyo group i-performa kuyona, ukuze bakwazi ukuthi ba-compete against each other. Uma ngabe sebecompetile siphinde futhi senze ne-competition ku-municipal level ngesinye isikhathi, kodwa futhi basingayenzanga eku-municipal level. Laba abathola opposition 1 kumazoni wabo siyabaphinde futhi sibaqashe ukuthi uma ngabe umasipala wethu nama-events wamasipala bakwazi ukuthi bawo-performa khona. Uma beperforma futhi bahole ngoba sebevele bewine imali lapha kuma-competition, okwenza ukuthi-ke bakwazi ukudevelopha ama-group wabo nama-genre wabo, bakwazi nje nokumuva, ngabe bafuna ukuyo ema-studio ko-recorda yonke leyo nto, bakwazi ukusebenzisa lo cash esisuke sibawinise wona nalowo esisuke sibaqasha ngawo uma sesinama-events.